Manje sisi senginenkinga. Lo mlungu lona udla amasi zonke iy'nsuku, senginenkinga, amasi asephuma la kimi ngaphansi. Manje mina lalela bandla ngiyakucela. Hayibo, into enjani-ke le ungakazi uyithi vuka Lalela, ngicela ungilalele bandla dadewethu. Manje ngifuna ukubuya ekhaya. Ngifuna ukubuya ekhaya, bengicela ungikhulumele nomalume bandla. inkinga yakho nawe wawungafuni ukulalela ngaleso sikhathi. Manje nathi sikulalele. Ngiyacela ngangingazi, ngangenziwa ukungazi. Ngiyazi nokuthi uma wafa engafuni nokuthi angibone. Wathi ngalibhadi, kodwa ngicela ungikhulumele. La khona msho uyaphenduka ethuneni. Angithi wena wavele waphutha ukuhamba sikukhuza ngaye. Babethi nomalume ubani ongakutshelanga ngendaba yakhe. Sanibingelela nonke emakhaya kwesinye isiqephu sikhipha izimfihlo nehlelo noLone Star. Namhlanje bashele usisi wethu othi-ke na kunodaba afisa ukudalula kudadewabo omncane. Sawubona njani? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila. Ngibingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Ngiyanibingelela ababukeli emakhaya. Ngisuka eShowe. Usuke eShowe. Yeah. Ubekwa yini lesi sihlalo sobukhosi? La udaba lwami lunzima kakhulu luyangisinda. Ngicela ukuzoconfessa kusisi wami omncane ngoba wayekhona ngesikhathi ekuqala lento. Okay. Kahle kahle ngaye ngahamba ngaya eThekwini, ngase ngitholana nomunye umlungu. Ngathandana naye lo mlungu, ngaya naye ekhaya, uma wafika wakhuza ibhadi. Kwasho ukuthi angifuni ukuhlukana nalo mlungu, nabo malume bethetha bengafuni nokuzwa, ngaze ngaxoshwa ekhaya. Yo. Uma igama walikhipha wathi ngisho esefile akafuni ukungibona ngibeka umcondo wami ekhaya. Ngaya engasekho umango omncwabo, kodwa omalume bangivumela ukuthi ngicwabe babese bangikhipha. Manje inkinga eyenzakalayo lo mlungu lona uma kudliwa ayikho into oyidlayo eyenye, ufuna ukudla amasi kuphela. Lama sawadlayo kule nyanga nje ezintathu ezedlule kuze kube manje. Lama saphuma ngaphansi kumina. Akafuni ukudla enye into. Uma sengithatha ukubheka ungathi uthwele lo mlungu ngoba nemali endlini ihlezi ayikho into angangenzela yona, kodwa nje inkinga ukudla. So manje amasaphuma kanjani ngaphansi kwena? Kwesinye isikhathi noma ngithi ngiyakhwehlela, Kuthi kufisane ukuthi ibhutshu uma ngithi ngiyobheka ngasese toilet mangifika ngithola amasi. Uma kungathi ngiya kuma period ngifika ngithole ukuthi kuphuma lamasi. Uma ngimtshela ungisabisa le ndlela engingayazi lo mlungu. Manje amasi kusuke kwamasi noma kusuke kwi-discharge? Akuyona i-discharge, amasi nje lawa angathi like uma wakhipha esigubhini uzowathela uphuthwini. Amasi nje amasi. Manje uma uhlala naye phansi umtshele lolu daba? Uvesana ngivukele into ongayazi, athethe futhi angitshele nanokuthi mina ngisoze ngahamba eduze kwakhe, ngisoze ngahlukuhlukana kwami naye ukufa kwami. Manje angisazi ngenze njani. And then-ke manje ba-intimate kwenzakalani? Akubi nankinga nje, kuyaba right, kodwa nje inkinga mase ngingedwa mina kwenzeka lento. Uma ngithi ngiyihlalele ngiyayixoxela nabantu sithi siyahleka, manje ngathi ngihleka kakhulu kuba nalento ephumayo. Ayinuki kodwa. Iyanuka, sengihlala ngifake something ngaphansi ngoba ngivumba leli phunga, ngifaka nama perfume. Nje nginenkinga kahle kahle, sengize ngehla ngisho emzimbeni. So uma wakho wayivele ayingayifuni le relationship? Angazi, uma kahle kahle ube umuntu wabantu abadala, ngiyacabanga ukuthi kushuthi kukhona into awayeyibona. Ngoba wathi nje uma ngiqhubeka nalomlungu ngingawubhadi umcondo wami ekhaya. Manje ngifuna usizo ngoba nomalume manje basayibambe lapha emagameni kama. So udadewenu akazi ukuthi-ke nase ukhona isimo esikanje senzeka kuwena? Akasazi udadewethu, akasazi. Uwumuntu onjani udadewenu? Yena uwumuntu ophansi, kodwa naye kwesinye isikhathi ngake ngakhuluma naye ukuthi ngicela ukuthi ngibuye ekhaya. Wathi yena ngiyazi ukuthi omalume angeke baze bayivumele leyo nto, ngifuna ukumncenga angincengele komalume. Angicelele ukuthi ngibuyele ekhaya ngizolungisa izinto, ngikhulume bangikhulumise noma ethuneni. Ngixolise mhlambe ngingakwazi ukuthi lo mlungu asuke kimi angazi. Nihlangana phini ke nomlungu? Nomlungu ngahlangana naye eThekwini. eThekwini? Yeah.
So manje-ke wakuthatha esixukwini kwakukuphi mhlawumbe wawuyikhiphile? Lo mlungu ngahlangana naye nje ngihambela mina ngasolwandle sahlangana saxoxa yabo sayixoxela nje wasethana sihambe siyophuza ama-drinks anyana yabo sahamba kushuthi sase sesishintshana nangey'namba wangifonela lo mlungu walokhu engikhiphe engithengela nje izinto nje wagcina lo mlungu washo ukuthi yena uyathanda ukuthi athandane nabantu abamnyama nomfazi wakhe owamshiyayo kodwa waye umuntu omnyama yabona nje nami ngabona usho njalo kimi uthi waye nomfazi waye umuntu omnyama wamshiya kodwa nje uyamthanda umuntu omnyama yena akafuni ukuthandana nohlobo lwakhe. Iy'ngane ey'khona? Asikakabi nazo iy'ngane wathi yena unazo iy'ngane kulo mfazi lo owahamba. Bahlalaphi? Akangitsheli uma ngithi mina ukuphi umfazi nathi nje ayazi angifuni ukukhuluma ngalo isikhathi eside njalo uma ngimbuza nje ukuthi kahle kahle awungitshele noma iy'ngane uyayinaka athi nje yazini thina sinako kwethu thina nempilo yethu ukuthi iya kanjani phambili. So manje uma uthi udla amasi kuphela, so for breakfast udla amasi, lunch udla amasi, udla amasi nje udla amasi kwesinye isikhathi uma sizophuma out uze awathele esigubhini acela uphuthe kuphela alokhu ewaphuza-ke lapho. Uyawaphuza? Lokhu ethi nje kancane ngaze uyitshela ukuthi mhlawumbe uphuza something kanti usuke nje iphuzela amasi. So manje makunama-braai kuma-friends and akadli udla amasi ayishayele kwesinye isikhathi ayizithele kancane iwayini into ayidlayo nje amasi. Mina kwangithusa lokhu ngoba manje angazi noma kwesinye isikhathi ngeke ngibuze ukuthi ngabe umuntu ophilayo wangempela yini noma mhlambe umuntu ongasekho lona. Ngeke-ke phela ukuthi umuntu ohlala naye edla amasi ungangitsheli ukuthi yena awuhambe ucheck into zakhe. Sabantu besifazane siyathanda ukuvundulula. Awukwazi uyi-round indlu uhambe uvundulula ucheck ukuthi kwenzakalani. Ngike ngikwenze lokho kodwa engakunothisa kunale room la sihlala khona. Le room lena ehlezi ikhiyiwe futhi wangidonsa ngendlebe ukuthi ngingaboke nangengozi ngivule khona kodwa ngike ngazama mase nginothisa lezi zinto ukuthi ngeke kunezinto ezenzakalayo yabona. Yabo ngelanga lokuqala ngizame ukuvula wafika wathi engazange azangibone wathi yena njalo ungazenzi izinto ezizokuxaka ungafuni ukubona okungale kwakho. Lapho bengekho? Wayengekho. Awekho amakhamera endlini mhlawumbe? Awekho. Kodwa wathi nje ngingayixaki ngingenzi futhi into ezongixaka egcineni. Manje ingakho mina nginokusaba futhi angisasondeli laphayana. Angikhululeki. No sengike ngazama ukuhamba. Akuhambeki kuba nento ethi angiphindele back emuva ngazi noma mhlawumbe izinto angenzela zona noma yini noma ngibizwa into angazi ngiyafisa umuntu ozongisiza ngiphume kule nkinga engibhekene nayo. Ebusuku uma ulele? Anginankinga nje siyalala nje ngilala kahle. Awubi nawo amaphupho? Angibi nawo amaphupho ngiyaphupha nje amaphupho lawa ajwayelekile. So nje maye ngekho futhi nginakho ukumkhumbula kube ngathi angabuya. So ivakashi-ke uyabanazo ivakashi abantu abavakasha? Akabafuni abantu. Akabafuni futhi abangani akafuni ukuthi ngibe nabangani. Ukuthi abangani bazongibonisa imikhuba. Udadewethu senginesikhathi ngimgcinile ngamgcina kusasande kushona uma. Umama uno 5 months manje uma engekho. 5 months. So akhathi emngcwabeni kama wakho akabanga nayo inkinga? Akabanga nayo inkinga. Kodwa futhi yena akayanga kodwa wangihambisa wafika wangibeka wabuya waphinda futhi waphinda wazongilanda. Nishadile ngani? Asishadile. Kodwa nje ngoba manje akukho ukuthi ngingashada mina ngingumZulu kumele mangaba sizoshada qale kuhlangane imindeni yethu. Manje ekhaya akafunwa abamufuni ngalendlela abamufuni. And awukazi ube nayo i-conversation before ashone mama? Angazi yabo nje uma since wathi nje uma akamudingi still wena wakhetha yena? Mina ngakhetha yena. Usudelwa ngisho na uma wakho? Uma yabo wathi noma esengiqalekisa ngiyabona ukuthi manje kuhamba ngamazwi akho uma ukuthi angeke ngize ngilungelwe yilutho. Ngiyabona. So manje-ke mase sikhulumile nodadewenu ufuna ukuthi akukhulumele nomalume uphindele ekhaya? Ngiphindele ekhaya ngikwazi ukuthi ngiyoxolisa nasemsamo ngixolise kuko konke mhlawumbe ngizokwazi ukukhululeka kulo mlungu nama angisathanda ukuhlala laphana. Angisathandi kodwa manje noma ngihambile
kuyayifikela ukuthi ngibuye. Hayi, ngizwa kahle. Asizomthinta udadewenu simtshela lolu daba, asithembe ukuthi uzoluthola usizo. Ngoba ngiyayiqabuka leyo ukuthi uthi noma wenzani wena uphuma amasi. Shuthi inkinga inamasi. Inkinga inamasi. I'm sure usuyawanyanya amasi manje. Futhi angiboni ukuthi ngiyoke ngiphinde ngiwadle empilweni yami. Hayi phephisa. Ngiyizwela-ke babukele emakhaya ukuthi umama wahamba eshilo ukuthi akamfundi lo mlungu and manje udadewethu useyithola esesenkingeni uphuma amasi noma enzani uyiphumela amasi nje kuyena. Kodwa-ke uthi asifonele udadewabo ukuze akwazi ukubuyela ekhaya ayoxolisa emsamo. Asimfonele. Kuthiwa intaba ayihlangani kodwa abantu bayahlangana. Thina kwa-Black Life Traditional Pharmacy sithi amanzi lapho akama khona ayophindame futhi ukuze ubuyise isithando sakho. Luqale phansi uthando lushisa amalanga. Faka i-order namhlanje uthole isikhafulo sokubuyisa umuntu wakho. Isithando seminyaka esikade saduka noma ngabe udukizolo. Ukuze ufake i-order shayela u-062 219 7748. Thina umsebenzi wethu ukudilivela wena mawufaka i-order makumba manomhlaba akukhathaliseki noma ukuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Hello? Hayi sisi unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar ka Black Life TV kuhleli sisikhipa izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Yebo, ngiyakwazi. Washona phansi manje umoya. Ngiyacela ukuthi ngabe ufuna i-minister class kodwa hayi ngilalele vele isikhathi sinami ngabe ufuna i-minister. Hayi, siyabonga kakhulu. La ka Black Life ngihleli nodadweni omdala. Uthi kunodaba afisa ukutshela lona ngisacela umlalelo. Okay. Unjani ngani yakwethu? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Bandla siswami kunodaba engicela ukukutshela lona olungihluphayo. Ngicela ungixolele nawe. Kahle kahle uyakhumbula lo mlungu lo ngangengafika naye ekhaya? Lo ngezamshini ngawo. Yini usenzeni manje? Waphela uyahlanya ngayo. Manje sisi senginenkinga. Lo mlungu lona udla amasi zonke izinsuku senginenkinga amasi asephuma la kimi ngaphansi. Manje mina lalela bandla ngiyacela. Hayibo, intenjani ke le ungakazi uyithi Lalela ngicela ungilalele bandla dadewethu. Manje ngifuna ukubuya ekhaya. Ngifuna ukubuya ekhaya bengicela ungikhulumele nomalume bandla. Inkinga yakho nawe wawungafuni ukulalela ngaleso sikhathi. Manje nathi sikulalele. Ngiyacela ngangenziwa ukungazi. Ngiyazi nokuthi uma wafa engafuni ukuthi angibone. Wathi ngalibhadi kodwa ngicela ungikhulumele. La ekhona msho uyaphenduka ethuneni. Angithi wena wavele waphutha ukhamba sikhuza ngaye. Babethi nomalume ubalo ngakuphelanga ngendaba yakhe. Ngiyakwazi lokho. lokho. Ungakhuzanga ukuthi singathi simnyala sogcela ukuthi sizothatha umuntu omhlophe ukuthi uzogcina phi ngoba phela amsho vele beningeli izimshade naye. Ukuthi nizogcina Ngiyakwazi konke lokho sesibandla ngiyacela ngicela ungikhulumele nomalume inkinga ngizofa ngiyacela ngiyesaba. Uyabazi ukuthi bazothini ngizothini mina. Ngicela ungikhulumele nabo noma ubatshela ukuthi ngicela ukuhlangana nabo banginikeza i-date ngizohlangana nabo ngizokhuluma ngiyaxolisa. Ukuthi ngibize i-meeting uyikhulumele wena mina ngenzize ngikwazi. Cha ngathi uyakhumbula ukuthi nasekuqaleni kwengathi mina ngithatha iside lakho. Ngiyakhumbula. Mina futhi manje uzokhuluma. Akekho omunye umuntu ongangisiza. Ngeke ngize ngikhulume lutho mina. Wena wayithathile inqumo zakho. Ngeke ngize ngikhulume lutho. Ngizoyibiza mina i-meeting kube wena ozoyikhulumela nabo. Ukuthi sathi kufika nini Mhlambe kwesinye isikhathi ngeke bavume nje ukuthi ngibuya ngithi umalume mangimtshela ukuthi ngicela ukubuya uvese nathi ngingalinge ngingene ngoba umanje uba ashona ethe ngingangeni ngoshaya idlozi. Ngapela amathuba mancane. Ngiyacela. Uzobawathatha noma ngicela ungikhulumele nabo ubatshela ukuthi ngiza nodaba olukanjena angazi ngizokwenza njani ngiyacela sisi wami ngiyacela nginenkinga ngibhekene nenkinga lo mlungu lona usengixakile ngempela angazi noma uthwele yini mina ngendlela kwenzeka ngakhona ngiyacela ngiyagula ngiphuma amasi ngaphansi ngiyacela ekliniki bathini mangabuya khona angikaze ngiye ekliniki ngiyesaba nginamahlonje nawalento njena nginamahlona angaze angikwazi ngisho ukuhleka mina angikwazi ukuthi ngimemeze uma ngeke ngakhulumela phezulu kuya kunento ephumayo la ngaphansi ngiyacela ngempela ngiyagula
ngabuhlungu uyazi inzima-ke le nto. Ngempela ngiyacela dadewethu ngicela ungisize bandla ungikhulumele nomalume. Uzama ukubachazela ukuthi awukho umgomo wokulahla umuntu uyadinga. Awu ngiyacela ngiyazi ukuthi ngeke ungilahle wena ngane yakwethu ngiyacela ngiyazi uma la ikhona wayithe noma esengasekho ngingangeni kodwa nje ngicela ungikhulumele nomalume. Hayi dadewethu ngizozama ukubaxoxela lesimo ukuthi siqale ngampela phela impilo yakho lo yazi usuphakathi kokufa nokuphila. Manje nje ukuthi uphuma nangamasi ngenzeka ukhishe ngisho isibele. Angiboni futhi nje ngempela kungenzeka ukuthi asisekho nami ngiyesaba angazi kwenzakalani. Ngiyabona ukuthi mhlambe uthwele ngoba unemali ungenzela yonke into njengoba ngangisho nakuma ukuthi ngeke ngikwazi ukuthi ngimiyeke. Awulaleli. Yazi nawe awulaleli. Ngangingazi ngiyacela. Ngoba manje isimo sinjani siyangidinga kwayinami. Wawugcine nje ukhuluma nami nje usho ufonela namhlanje. Ngiyaxolisa kukho konke lokho bengiyibone ngathi mina yonke into ihamba kahle ku-right kushintshe nje manje sekwenzeka lezi zinto lezi. Ngiyacela. Ukhulumela phansi ngathi ugula nasemoyeni uyagula nje. Angikho right ngiyagula ungangibona ngiyacela angifuni nokuthi ngize ngifele la eThekwini emazweni. Ngiyacela Nkosi yami ngiyacela kukude kabe emakhaya ngisuka lana. Ngizozama ukubantu ngomalume kodwa nawe uyabazi. Nawe uyabazi Shemi. Angifuni uqamba amanga Shemi ngikuthembile. Mawukuthi bakho bazongilalela mina ngizobe sengibuyela kuwena ngikutshela ukuthi bathini kodwa ngikuthembile. Hayi ngiyacela ungithembise ngeke ungangithembisi ngithembise bakithi uma ungangithembisi phela mina ngeke ngizofa mina ngiyakucela dadewethu. Bahlezi beyikhuluma namanje lento bayasho engabe lento yakho nalomlungu wakho izophelelaphi. Already vele mangiqala ngiphatha igama lakho bazocasuka uyakwazi nawe lokho. Ngiyakwazi lokho ngifuna nokuthi ngishweleze kanjani sengengikwazi ukuthi nami ngibaforce ukuthi bayenze. Ngikuthembisa kanjani nami sengenayo isho yayo. Kodwa ngicela uzame ngoba phela mina noma ngathiwa ngiyafona mina abafuni ngisho ukuzwa izwi lami nje efonini abafuni kwakungilalela umuntu meke ngeke base bakulalela. Ngiyacela ngizomyeka lo mlungu uma ningangikhipha kuyena ngifuna ukuphuma kuyena manje ngiyacela. Uyayisola ngoba uma-ke waba right wathola usizo angithi uzobhekele ushone khona futhi kuyena. Angeke ngisaya kuyena. Usasho ngoba vele kule nkinga obhekene na uma-ke waba right unenkani dadewethu uyakhohlwa yindoko. Njengamanje ngisenkingeni. Njengamanje nje inkinga engibhekene nayo angikwazi. Uvumela noma yini vele ngoba usenkingeni uvumela noma yini kodwa umele waba right angizoqala phansi ukubuyela kuyena. Angeke ngisabuyela kuyena. Hayi ngizophuma kuyaphumeka ngizophuma ngiyacela. Asazi omalume abazothatha leso sinqumo anginaseyi kuwena ayikho into engingayisho nami ngahluleka ngithi ngikhuluma nawe kodwa ngisiza njengodadewethu wami omdala ngizozama ukuthi ngiyabonga. Ngiyacela ungisize ngempela engathi ubungabafonela khona namhlanje ukhulume nabo noma uye uqonde kubona nje straight ukhulume nabo njena. Alright manje ngisasemsebenzini mangifika ekhaya ngizokhuluma nabo ngiyasambama. Okay ngiyabonga mntakama. Alright nathi right sana sana. Ngiyabonga. Okay sharp. Sibonga ukuthi kena ekugcineni ugcinile uvuma ukuthi uzokusiza. Kanti wena akhathi uthole umlungu wavesana wadela wonke umuntu. Ubengihlangisa lo mlungu wesisi wami. Ubengihlangisa futhi nje ayikho enye into ebengiyibona mina. Ayikho futhi into ebengiyizwa. Ngisho umuntu engitshela ukuthina ayikho nje into ebengiyilalela ngayo. Sure. So ngoba udadewenu uzokusiza ke usazophindela kuyena. Angeke ngisaphindela ngifuna ukuphuma kuyena. Ufuna ukuphuma kuyena. Ngifuna ukuphuma. Imali uyintshontshile ke listike. Angintshontshanga imali kodwa imali nginayo le abelokho enginika yona njengoba uyanginika imali uyangifakela makuyibirthday yami nje uyangenzela nje izinto nje. What if the day you decide ke sebekusizile na inyamalala because uyabona ukuthi kunesandla semfene la. Sengamukele noma yini. Usulindele noma yini. Ngoba kuyimanje ngisho into engiyidlayo ngidla kamnandi kodwa ngidla nginalokhuya. Umoya. Kwenzeka izinto ezinhle kumina engenzela izinto ngenza since sengibone lokhu njena. Mina ngaqala ngathi umuntu owathandayo amasi. I understand. Kodwa ngithema sengibona
yabo ngelanga lokuqala nje ngibone ephuma kimi uvalo lwangishaya ngangakwazi ngisho ukudla nganginohlevane ngingazi noma ngimtshele noma ngithini lento lena ngathi mhla ngithi ngiyamtshela hey ila ngambona khona elinye iside lakhe. Okumnandi ka-Black Life ikhona nekhemisi lesiZulu mhlampe nabo ungaxhumana nabo uthole ukuthi ngeke bakwazi ukukusiza. Ngingajabula kakhulu. Yeah, I think nabo fanele ukhulume nabo. Yo, ngiyamuza kudadewabo uthi-ke na anginankinga uzozama ukuthi-ke nabathole umuntu ozomsiza. Okumnandi ukuthi mase etholile usizo uthi uyaphuma kulomlungu ngoba kuyacaca ukuthi kunesandla semfene sikhona la. Uma ukuthi-ke nawe unasesakho isitori nemfihlo ofisa ukuyidalula, please sithumele umqhafazo. So Black Life sinthanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. It's the Black Life TV.